Hey, Bauza, do your job, please. Bauza, do your job. This is so unnecessary. This is so... Akashaya umfazi. No, akashaya umfazi. You don't do that. You don't do that. Uthi bekangazi nangu umuntu wrong. To be honest, ungamlwisi mfethu. Uthi bekangazi. Manje senza njani? Kahle yimi lesilima masila. Yeah. Yimi lesilima kusho ukuthi la mos. Why umntwana sami? Woza la. Woza la. Yeah, woza la nake. Buya la. Utshela lokho la nake. Oh, uJordan nayo, uJordan nalo. Oh, okay. Asijoli. Asijoli. Enhle kwenzakalani? What up? Akusemagenge igama lami nguMpumi. Welcome to another epic episode of Yajola 99. Guys, lana like athi manibhala ukuthi like niyajolelwa, you understand? Niyazi bosumjolo ukuthi uyasinyisa. Ngiyakwazi lokho. Namhlanje sibhalelo lana sibhalelo ubhuti ukhala ngentombi yakhe. Intombi hey madoda kanti wayinjola kahle inhlele mina. What's wrong? What's going on? Wayinjola. And then nasesifikile bese nasenibabhitha manje ngazuthi yimi ongene endabeni kanti no. You are the one who comes to me, huh? Yimi include emjolweni wenu. Manje why nenze ngathi mina uMpumi uhlukanisa abantu no man guys, Yazilla, tune in, just make sure to like, subscribe and comment. Thank you. And stop being bitter, huh? And be loyal. And thank you for the support. You guys are supporting me. Guys, thank you so much. Thank you. I appreciate this. Thank you so much, guys. Keep on watching. I love you all. I love you. Bye. Igama lami uSifiso Esibongo sami uNdlovu ngihlala vele la elokushini yabo ngiyabhongibhalela iyajola 99 yabo ngoba bengingasatholi about icherry yami bese sengijolele yabo. Ola magenge namhlanje sifikile kuSifiso nazi beya akhala so athi mina ngithini angithandi ukuthi nizwe ngami ngithanda ukuthi nizwe umuntu yabo ngizoze nithi ngikhuluma amanga were ekusasifiso njani mfethu ukhala sayisasami lasifikile sasifikile cha uqanzakalani mfethu awutshele balandeli lapha man indaba yazi le ntombi yami man bese ngingasatholi ukuthi ingenwe yini man ya ngoba bese sekahamba ekseni abuye ebusuku yabo mangimdinga endlini encane angaveli manje vele nani yabona ingako vele ngicele nina ukuthi yabo hayi thina uyasazi yabo mawubhalekisi thina siyasabela bese senzana sithumela amarodo siba neshow so since ibhalekisi ubone ngani like ngicela ukuthandana kahle before ngibuze nje into it's been 3 years sithandana mina naye yabo 3 years yeah uqala ukubhedela manje shintshe manje vele since ivuka le ndaba zabo December lezi okay get it so wena ukazi wamchithela kwazi wombhayizela no Stephen Wansi asifuna thina uSpiza kanti uwona wokucala umntana abantu understand mfethu mina mfethu ngindoda egrand uyazi naye ngisho ukuthi uyazi uyazi mara yazi asingajump ku conclusion mhlambe iDecember fever le maybe ashit you understand athi thina simhlale enyawo simpeke siyachitha sobuya kune evidence hayi sharp uzosilinda mos futhi nathatha isikhathi eside siyabuya maduzane angizomlinda ayazini mfethu uva grand ulento usilindele Sofia noma ngabe yini mfethu nizizoleke from the horse's mouth angithandi ukuthi nithi yimi okukhuluma kakhulu indaba zabantu ngcono nizizwele from the horse's mouth yazini thina hlala intombi kaSifiso enyaweni sithumele barodo bamhlale la sibone ukuthi vele uyajola na or what yazini guys stay tuned make sure to like. You know what to do, man. Like, comment, share, and everything. And keep on showing me love, you know. Thank you. Thank you. Bye.
Andwandwa sikhulekile ekhaya sibona imbali emagcekeni intombi yethu maphuma yona inkomo yesibayeni omama bayangithuka ekhaya bafuna umakade emabhodweni. Okay guys, lana after the investigation lana sesiphethe information and guess what? That's what I don't disappoint ngelinye ilanga sithi ningajoli guys, uyajola as usual. Njani mfethu? Angaphila Ushap. angishap. Ngiyabona ngibele uyangibhalela sengibuye ne-evidence. Tshelile ukuthi ngizoza nayo. Uyajola Iphi evidence? Uyajola. Eish. Like umuntu wakhe uyakujolela mfethu. Ngibani lo? And umanje angayenza kanjani mara into kanje manje? Yakujolela mfethu. Mfethu Into yakujolela. soyenzani ke lena mfethu? Mina ngiyabazi lokhu break down. Amfethu asifike khona manje phela. Usithi Amfethu. landela. Mina ngiyabazi. Ha? Where's my Yo show. Babu. No. Hayi bathathini ngayingolaka you understand Manje lento yakhe manje angibasele ndaba ngithanda. uyangithusa no Ngiyada ngikhuza lo muntu. Ngiyada ngikhuza ngalento yakhe. oh my god bawuthathu Yim. Ngisanibona. Umngani wakho. Wait. Kwenzakalani la? Kwenzakalani la? What's happening? Ufunani engcomeni? Umngani wami. Ufunani la? Umngani wami. Incheckeni. Checkeni sasa checka. Ah namba lesekwenzakalani? Asacheckananga umngani wami. Before we understand this siyazi ukuthi niyajola. We've been following you. Kwenzakalani ke? Cha ngitshela what's happening? Akuzi into eyenzakalayo just nje ukuthi ngi-accuse wami lo. U-accuse? Yes. Oh really? Yeah, serious. Serious u-accuse umlandayo mcabuzane. Bawusho manje manje. Abo accuse bamanje ukuthi yabo mfethu uchamukile beside ngikwazi ukuthi ngakubana naye ngoba sengihamba. Oh no, we've been following you. Siyakwazi lokho like besileke sikuhlele la ethendeni. Niyajola. You have evidence I can show you. Niyajola. Guys, I know. Bekani ne? Dala ayibhalele yajola 99. So we've been following you. Siyazi ukuthi niyajola. We have evidence. Last week benonke wait. Yeah, my first. Wim. Him. We my first wait. Him. Amandaba kahle yimi lesilima la. Sicela usho nabo samfuni Yo. Nenzani? And yazi mina into engimangazayo. Indaba kahle Yimi. Yazi into engimangazayo yini? Into engimangaza the most ukuthi benithuke kwenzakalani banganitshwelani. So why akuvela umfazi? That's why. That's the thing. Spark wawona. Mfethu uyahleka why? Ayinkinga manje angikho sure ukuthi umfunda ujolana lokugezela. Manje ngiyofuna ukuthi kwazi kani ukuthi izinto ezenzakalayo. But he's your friend. Bengilibele nginibonile beninonke and then wena after hours nandi intombi yakhe why? Why wenza njalo? Our friends scared. Njani? Yo, kangani? Yema bese hlisa umoya sifisa. Indaba ngathi yimi lesilima manje. Seso uyamthanda? Uyamthanda? Okay guys, be honest with me. Ngiyazi ukuthi ngiyajola. That's it. At least woman and I apologize because ngiyazi ukuthi you guys are dating. Jola ngitshela I've been following you. I have evidence. Nginibonile. I have pictures nihagana ngicabuzana. Okay, ngicela nje ukuyenza le simple. Yeah, thank you. Yeah. Mfethu bengazi ukuthi umfethu uDriana lo sisi. Oh, beyakufihlela. Abe angifihlela lo sisi. Then now khathi manje ngibona ukuthi
umfo ujolana lo sisi njengoba se-alwa manje. Oh, so you are dating vele. Yes. Why seswenza so? Because lana umuntu wrong. Guys. Asijoli. Bouncer, do your job, please. Bouncer, do your job. This is so unnecessary. This is so. Hayi, akashaye umfazi. No, akashaye umfazi. Don't do that. You don't do that. Uthi bekangazi nangu umuntu wrong. To be honest, ungamlwisi mfethu. Uthi bekangazi. Manje senza njani ke? Kahle yimi lesilima mosila. Yeah, yimi lesilima kusho ukuthi la mos. Why umjolo sami? Woza la. Yeah, woza la ke. Buya la. Utshela lokho lana ke. Oh, uJordan nayo uJordan la. Oh, okay. Asijoli. Utasijoli. Kwenzakalani? Kahle la ngathi yogeli ahlahle esicabanisa. Is it? Incabanisa kanjani ngomna nawe? I know you have a reason of cheating. Why? Akuchithi right? Hayi kuthi angichithi kahle la sijoli. Oh, njoli. And manje logeli yangicaka mase lo mshito bengeka bhalele. Yeah, that's why ngithi ngifuna ukubuza ukuthi explain kanjani lesithombe nginazo. You guys are hugging and kissing. How do you explain that? Internet and Joel. Thank you. Besikhuluma nje abantu abazanayo. How? Why? Okay, angithi uJoli naye ke asambe ke. Yeah. Hayi asamba. Ungamshayi? Angeke ngimshaye. Uyakushaya how? Okay, but uzizwa kanjani? But what just happened? I'm feel like I'm shocked, yo. You are shocked, ne? Serious. Bomthanda uke? Eshabe ngimfave ugeli. Yabona thanda izinto zabantu. Mara uzoba strong baningi uzobathola. Amarabo. Angizoba sharp. So all along wena bokwazi bayajona. Ngingazi. Kanti nibangana banjani nobhuti nifihlelana? Nibangana abahlozori you are just nje friends. Oh. Mfethu yazini ube sharp mfethu. Be grand. Ngabe sibhayile ngabe nikhanseli manje akusiwo ubhalile so uzoba sharp uzozibona ngiyadlala. Ube sharp mfethu. Aba yi grand nami ngena la. Guys kathi kwenzakalani uyabona ke manje. Okay nama couple ethu. Esifiso. Because asifuna ukubashiya kusasa sifuna ukuthi lokushiya kulenga manje sifuna ukubasho kuphelele kwenzakalani. Hayi ningali bafethu. Oh nalungisani grand ne. Hayi ngishapa ngisho. Hayi ngishapa bafethu. Yazi man shapa yazini ushapa iyajona nene kusizini. Hayi ngisizile kakhulu. Mara kokunye yabo. Ayikangisizi mara yini kushodani mfethu khuluma nathi kushodani. Ngisho ukuthi bofuna iqiniso right. Ukuhambeni kwesikhathi yabo. Izinto vele zizohamba zibe grand ngoba manje yabo find out ukuthi uyangijolela and ngabhaleli iyajolana inani yangisiza lapha nalapha yabo ne yeah mara uzoba sharp soba sharp ngisho uzoba sharp nawe sami akakushaya ibhuti asifuni ukushiya abakushaye phela usho ngizoba right well yabo bacela ihagi ngapha ngiyabona ingalibala lethi umphume nosimeze bahlukanisa imijolo no sometimes siyahlanganisa you see you understand so guys azini you know what to do the most to like comment subscribe and share and keep on showing me love guys into ngenzela yona you know what thank you bye I love you all bye Shine one time.